became a farmer and planted a vineyard. After the flood, Noah became a farmer and planted a vineyard. Bathandeka, uNkulunkulu ubeke lamazwi enhlizweni yami. Bengingawafunda onke, but because of the time, inhliziyo yami ithe angithathe nje amavesi ambalwa esingakhuluma ngawo. Siyayikhumbula indaba kaNoah noNkulunkulu. uNkulunkulu uvakashela uNoah. Make vakashela uNoah, uthi, "Noah, umhlaba wonakele, umhlaba ugcwele ubudlwangudlwangu, umhlaba awusemuhle kimi." Uthi ke, "Ngakho Noah, hamba umemezele ukuthi abantu abakhumkhumba abazongena kuwona, ngoba lo mhlaba ngendlela owonakele ngayo ngizawubhubhisa." Lithi ke iBhayibheli, uma uNoah ememezela, abantu abamnakanga. Amanye amagama, isimemezelo saphuma njengoba uhulumeni ekhipha isimemezelo sokuthi asingene ezindlini sizivalele. Lithi abantu azange bamnaka. Lithi abantu baphuma bayolima njengenjwayelo. Lithi abantu baphuma, abanye bashada, bashadiselana, abanye baba nemicimbi, but uNkulunkulu wamemezela ukuthi abantu, instead of what they are doing, abazilungiselele yokuthi kuza isikhathi la khona uNkulunkulu, ngenxa yokonakala komhlaba, uNkulunkulu wayibeka lento enhlizweni yami ukuthi ngenxa yokonakala komhlaba, we are going through what we are going through in these days. Kodwa uNkulunkulu mayisekwenzile, uba nayo indlela, uba nayo icebo lokuthi abakhethiweyo bakhe nabathandiweyo bakhe akwazi ukubakhipha enkingeni. Uthi ke Noah, batshela abantu. IBhayibheli lithi uNoah wama wamemezela, wathi, uthi uNkulunkulu uzowubhubhisa umhlaba, ngakho mayizowubhubhisa umhlaba, asenze into esizophepha kuyo, ngoba kuza into okuthiwa uzamcolo. Abantu abamnakanga, abantu abamzwanga, abantu baqhubeka nezinto zabo njengenjwayelo. Engathithi bengayimemezela lento yokuthi noma ivangeli selishunyayelwe, abantu abezwanga, abantu abanakanga, abantu abafunanga ukuzwa izwi likaNkuluNkulu. Baqhubeka nezindlela zabo, baqhubeka nezinto zabo uNkulunkulu athe ziyisinengiso empilweni yakhe. Sibonile abantu beganana ngobulili obufanayo, sibonile abantu bebulalana bengenanembeza, sibonile abantu bemelana nento kaNkuluNkulu. uNkulunkulu uthi, "Noah, ngenxa ukuthi umhlaba ugcwele ubudlwangudlwangu, uthi bheka, ngizowubhubhisa umhlaba." Abantu abazange bezwa, abantu abazange balalela. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma noNoah. Make khuluma noNoah, wathi uNkulunkulu, lo mkhumbi wakhe, Noah, ngoba sekusondele. Lithi ke iBhayibheli lami, masifunda izwi lenkosi, uNoah wawenza umkhumbi ngokwama specification kaNkulunkulu amnikeze wona. Lithi iBhayibheli yaqala imvula yanetha, yaqala imvula yana. Lithi umalina bacabanga ukuthi imvula ejwayelekile. Lalelani bantakwethu, lalelani ihlobo zami, lalelani bafowethu. Abanye bazocabanga ukuthi umkhuhlane nje lo ojwayelekile, kanti usuzile, suzwile emazweni amanye angekho, amazweni amanye la uqale khona ukufika. Lithi iBhayibheli abantu benza njengenjwayelo, benza njengomkhuba wabo. Lithi lana izulu, kwasho ukuthi noma esengena emkhunjini, ngesikhathi izulu lina, lithi iBhayibheli umkhumbi wawulokhu uphakama. Ngamanye amazwi, ngizotshela wonke umuntu ozolalela isimemezelo sokuthi akakangena endlini yakhe nabantwana bakhe ebese yakhuleka, afuna ubuso bukaNkuluNkulu. Lana izulu eminyango, umkhumbi waphakama. In other words, kwabakholwayo, isikhathi lesi sokuphakama kwethu spiritually, sokuphakama kwethu ngokwezwi likaNkuluNkulu, sokuphakama kwethu ngokumazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu onjani. Ngamanye amagama, kwabakhona inkinga emhlabeni, kodwa umkhumbi uNoah azakhela wona ngokulalela uNkulunkulu, lithi yena waphakama, waphakama uNkulunkulu. Laqhubeka lana, abantu bakhala eminyango, umkhumbi waphakama. Izulu laqhubeka lana eminyango, umkhumbi waphakama. Izomemezela into ethi emva kwalesi simo, noma through this situation ye coronavirus esidlula kuona, enyakazisa umhlaba wonke, this is not the time for the church yokuba liphela amandla. This is not the time for the church ukuba lidangale. This is not the time. time for abantu abamkholwayo uNkulunkulu yokuba besabe, but this is the time for you, my brother and my sister there, yokuthi ungaphakama kwelikamoya, ungaphakama ekumazini uNkulunkulu, ungaphakama, ungaphakama ekukholweni kwakho. Ungakhali njengezwe, kodwa khuleka wena kuNkulunkulu ophilayo. Ngizomemezela ukuthi wena mawuthatha isiyalezo, uthi uNkulunkulu kuNoah, ngena emkhunjini nonkosikazi wakho nabantwana bakho, uzivalele. Ngamanye amazwi, uNoah wake wangena kwi-lockdown, but i-lockdown kaNoah yamenza waba locked up kuNkulunkulu. Oh, la khathashaka, i-lockdown kaNoah esemkhunjini yamenza waba locked up kuNkulunkulu, valeleke endaweni eziphakemeyo kuNkulunkulu. So in other words, nawe nakulezi insuku, into engenza ngihlangane nawe kulesi sikhathi nakule ndawo, ngizomemezela into ethi uzophakama nawe. Ilevel yokuthandaza kwakho ayizufana nendlela ejwayelekile. Ilevel yokunderstand izwi likaNkulunkulu ayizufana nendlela ejwayelekile. Ilevel yokumthanda uNkulunkulu ayizufana nelevel ejwayelekile. Uzophakama esimeni sakho. Your family will rise. Into zakho zonke zizophakama egameni lika Jesu waseNazaretha. Uthi uNkulunkulu, ngena Noah. Namanye amagama, uNkulunkulu wamfaka uNoah kwi lockdown ka 40 days and 40 nights. Thina singene kwi lockdown ka 21 days, but uNoah wangena kwi lockdown ka 40 days and 40 nights, okusho ukuthi ngamanye amagama uNoah kwaba uye nomndeni wakhe nezilwana angena nazo emkhunjini. But when the rain was raining outside, the boat yayiphakama, igibele kuyona umntu. Ngizomemezela, mntana sekhaya, akusona isikhathi sokuba uvanze emnyango, akusona isikhathi sokwehla wenyuka, akusona isikhathi sokuvakashela abangani bakhe, akusona isikhathi sokuvakashela izihlobo zakho, kodwa isikhathi sokuba semkhunjini oyikhaya lakho kanye noNkulunkulu. Isikhathi lesi sokuba semkhunjini noSimakade, isikhathi lesi sokuba semkhunjini noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, abasemnyango babhubha ngamanzi, kodwa abasemkhunjini baphaka. Oh, lakabasha, oh, okatharabasha, abasemkhunjini baphakama, abasemnyango babhubha. Ngizomemezela into kuwe ethi hlala endlini yakho nabantwana bakho, thandaza kuNkulunkulu, khuleka kuNkulunkulu, funda izwi likaNkulunkulu, uzophakama. After this kukhona into ezokwenzeka empilweni yakho. Sizophakama thina, bandla likaNkulunkulu, bazalwane bami abathandekayo. Isikhathi sokuphakama kwethu. Abasemnyanga abangasizwanga isimemezelo nesiyalezo sokuthi ulaka likaNkulunkulu lwehlile ngale coronavirus, okusho ukuthi ngamanye amagama abasemnyango bazofa, kodwa abasezindlini bazophepha. Ngalesikhathi uNoah esemkhunjini, abangaphandle babhubha, abangaphandle baminza, abangaphandle bafa, kodwa abasemkhunjini umkhumbi waphakama. Lalelani, bathandekayo enkosini, asingene kulomkhumbi wokuthandaza. Izwa lithi lockdown for 21 days. Thina sithi asikho kwi-lockdown, but thina sikwi-lock up noNkulunkulu. Ngamanye amagama, sizophakama, sizophakama kuma-finances ethu, sizophakama kwi-spiritual life yethu, sizophakama emakhaya ethu, kwi-social life yethu, sizophakama kuma-relationships ethu nemindeni yethu. Isikhathi sokuphakama. Ngamanye amagama, uthi-ke uNkulunkulu kuNowa, mayikhuluma naye, uthi uNkulunkulu kuNowa, "Nowa, ngena kanye nonkosikazi wakho, ngena kanye nabantwana bakho, ngena kanye nomndeni wakho. Mase ningaphakathi, ngizoyidedela imvula for 40 days." Lithi iBhayibheli uNoah walalela uNkulunkulu. Lithi uNoah walalela uNkulunkulu. Uchapter number 7, uverse number 4, uthi uNkulunkulu, "One week from today I will begin a 40 days and 40 nights of rain, and I will wipe everything on earth. I will wipe everything esemhlabeni, kodwa I will save everything engaphakathi emkhunjini." Ngimthanda uNkulunkulu uma Uma uNkulunkulu ethi kuNoah, kodwa wena ungesabi, ethi uNkulunkulu, kodwa Noah ungesabi wena. Hallelujah, praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to the Almighty One. Uthi Noah ungesabi ngoba wena uzophepha. Uthi Noah ungesabi ngoba mina uNkulunkulu ngizokuhlenga. Ngamanye amagama, nowuhlengwa yini na? Ukulalela uNkulunkulu. Ukulalela uNkulunkulu kunama benefit. Ukulalela uNkulunkulu kunezinto okusenzela khona. Ngamanye amagama, mawuzolalela uNkulunkulu nakulesi simo, uNkulunkulu unayo into. Lalelani bazalwane bami, uNoah makufika uzamcolo umfice eyindoda nje ejwayelekile. uNoah makufika uzamcolo umfice engelutho. uNoah mayifika uzamcolo umfice uNoah eyindoda abantu abayi-underminayo, baye-undermine abantu, baye-undermine endaweni. Sibona ngani ukuthi uNoah bayim-undermine? Sibona ngoba mayememezela ethi uthi uNkulunkulu asakho umkhumbi ngoba leli zwe uzolibhubhisa, lithi abantu abazange bamnake. Abantu baqhubeka, lithi babedakwa, lithi babendiselana, baqhubeka nezinto zabe ezinormal. But into eyaseva uNoah ukungena emkhunjini, ukungena emkhunjini kanye nabantwana bakhe, ukungena emkhunjini kanye nomndeni wakhe, waba kwi-lockdown yasemkhunjini. Oh, khathabo shahanda lila labo siyahanda labashaka. Waba kwi-lockdown yasemkhunjini, wangena emkhunjini ngokulalela uNkulunkulu, wangena emkhunjini ngokumlalela uNkulunkulu, wangena emkhunjini ngokumlalela uNkulunkulu, wenza njengoba uNkulunkulu eshilo, ngoba lithi iBhayibheli, uma nina nithula, uNkulunkulu uyokhuluma nangamatshe. Uma ibandla lithule, uNkulunkulu uyokhuluma nangabantu abangamazi to save laba abazolalela. Lithi iBhayibheli uNoah wangena emkhunjini, lana izulu, bathandekayo, lana izulu, lanetha izulu, bacabanga ukuthi lisanetha njengenjwayelo. Lanetha izulu, bacabanga ukuthi lisazophenya. Akhuphuka amanzi emfuleni, aphumela ngaphandle kwemfula, agcwala italadi. Lithi iBhayibheli aya ngokuya anda, esibekela intaba, kodwa umkhumbi kaNoah waya ngokuya uphakama. Kwathi angimemezela into ethi lo mkhumbi esiwakhayo, ake singeneni sonke kuwo, lo mkhumbi womthandazo, lo mkhumbi wokuhlanganyela ndawonye, noma ngabe usekhaya lakho, kodwa lo mkhumbi uzozivikela ngoba iyaphakama into yethu. Makhathala bayenda labashakatha. Hey, ibandla maliphuma la, it will emerge stronger than before. Sizophakama, sizoba namandla, sizoba ngabanqobi, ngoba ukulalela uNkulunkulu kunamandla kunemihlatshelo. Lithi iBhayibheli lami, izulu, waphakama umkhumbi. Makuphakama umkhumbi, kanti uphakama nendoda elalele, uphakama nendoda emzwile, uphakama nendoda eyenze njengokusho kwakhe, uphakame nendoda, uphakama nendoda nefamily yayo ethema izwi likaNkuluNkulu, yalalela, yalenza, yalenza kanye nomndeni wakhe. Mawungalalela uNkulunkulu, ulalele uNkulunkulu, uzophakamisa umndeni wakho, uNkulunkulu uzophakamisa impilo yakho, uNkulunkulu uzophakamisa abantu abaseduze kwakho. Into engiyithandayo, uNoah walalela, kodwa umndeni wakhe wathola ibenefit yokulalela kukayise. Unkosikazi akawakhanga umkhumbi, abantwana bawakhanga umkhumbi, ilwana ngena nazo aziwakhanga umkhumbi, kodwa bona baphephiswa ukulalela umuntu olale. Oh, ngithini kanti manje? Ngithini kanti manje? Kukhona abantu abangamzwanga uNkulunkulu, kukhona abantu abangazwanga ukuthi uNkulunkulu utheni, kodwa kwezwe indoda eyodwa yakhipha isimemezelo yokuthi uNkulunkulu uzolibhubhisa, uzolibhubhisa izwe ngozamcolo. Bazalwane bami, abafunda kahle iBhayibheli bathi nalento yemvula into uNoah ayingayazi, ngoba yayingakazi bebikho into okuthiwa uzamcolo, yayingakabi sibebikho into okuthiwa imvula. Ngamanye amagama, uNoah wakholwa into angayazi, wakholwa into angayibonanga. Lithi iBhayibheli wakha umkhumbi, but ifamily yakhe, unkosikazi wakhe, akaphephiswanga ukuthi wakha umkhumbi, kodwa waphephiswa ukuthi ulalele indoda elalele uNkulunkulu. Angazi noma uyangizwa mina la ukhona. Ngamanye amagama, abantwana bakaNowa abaphephiswanga ukuthi bezwe uNkulunkulu, abaphephiswanga ukuthi benze umkhumbi, kodwa baphephiswa ukulalela indoda elalela uNkulunkulu. Athi ohlabelelayo, ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Lithi uma sebengaphakathi emkhunjini, uNkulunkulu wathatha isikhiye, lana izulu, umkhumbi waphakama. Lana izulu, umkhumbi waphakama. Kwamenyezelwa emsakazweni ama statistics abantu asebemukile nezindlu. UNoah waphakama. Namanye amagama, lock yourself in your house. Incwadi kaIsaya ishilo yathi, ngenani emzini nabantwana benu, nizivalele khona, ngoba ulaka likaNkulunkulu lwehlile. Uma uNkulunkulu ulaka lakhe lwehlile, ifuna ukuthi thina siyokhuleka, siyombiza uNkulunkulu wethu wasemazulwini. Lithi ke iBhayibheli, uzamcolo wana izulu, lana izulu, uNkulunkulu wawayipha yonke into emhlabeni, kwasala indoda elalele uNkulunkulu, kwasala indoda ememezele isiyalezo sikaNkulunkulu, yaphepha nabantu abamlalela, ngoba ukungalaleli kuyakwenza ukuthi umoshakale empilweni yakho. Nansi into engiyithandayo, then we pray. Ngithanda ukuthi ekugcineni kwakho konke, lithi iBhayibheli lami, uNoah, uverse na uchapter number 9, uverse number 20, lithi, noma uverse number 18, lithi, "Shem, Ham and Joseph and Japheth, the three sons of Noah, survived the flood with their father." Oh, la takashaka. Ngamanye amagama, uShem noHam noJafet, amadodana kaNoah, they survived the flood. Hey, can I prophesy over your life? If you listen and you obey God, you are going to survive this coronavirus empilweni yakho, with your family, with your wife, with your relatives. Lithi iBhayibheli, he survived, he survived. He survived the flood. He survived the flood. He survived the flood. Mandala bashakata. And the Lord has put in my spirit to say to you, if you can be obedient to God, if you can obey God, you will survive this season. You will survive this 21 days lockdown, yeah, coronavirus. You will survive. You will survive. Somebody shout, "I will survive. I will survive in the name of Jesus. I will survive by obeying the word of God. I will survive." You will survive when others are dying because of disobedience, but you will survive. When others do not make it, but you will survive. Wena uzosurvive kulesi simo, wena uzosurvive kule ngxaki, wena uzosurvive kule nkinga, wena uzosurvive kulesi simo. Makhatha labashanda labayasha. You will survive with your kids. You will survive with your wife. You will survive with your husband. You will survive with your relatives. You will survive with those who will obey you. Yokuthi isikhathi lesi kufanele sibalekele ulaka likaNkulunkulu, siludime ngomthandazo. IBhayibheli lithi the sons of Noah survived the flood. Remember, azange bawakhe umkhumbi. Remember, abazange bamuzwa uNkulunkulu, but because they obey the word of their father, the word of their husband from God, bangena emkhunjini, bashiya ubumnandi obabukhona ezweni, bashiya izinto abayijwayele, bashiya ama relatives abo, bashiya yonke into. Abangalalelanga bafa emnyango, but abalalela bona basurvive. Ngizomemezela into ethi kuwena lapha ekhaya, kuwe kanye nabantwana bakho kanye nabo bonke abazokulalela, you shall survive this season. You shall survive coronavirus. You shall survive this COVID-19. You shall survive this virus eligijima ngohlobo olumangalisayo. You shall survive. You shall survive. I say you shall survive in the name of Jesus. You shall survive in the name of Jesus. You shall survive. survive, for there is no weapon that is advanced against you that shall succeed. This is the heritage of the righteousness. Asikho isikhali esenzele wena esiyophumelela. Lokhu kuyifa labo bonke abangcwele. Lithi uNoah wasurvive istorm, wasurvive izikhukhula, wasurvive iflood, yena kanye nabantwana bakhe, waphumelela. Lethi iBhayibheli uma isephumelele, engithandayo before we close, I love uverse number 20 elithi, after the flood, after the flood, after the coronavirus, after the 21 days lockdowns, after this COVID-19, after what is shaking the world, after into esinyakazisa amakhanda nesixukuzisayo, after lesi simo esidlula kusona, lithi iBhayibheli lami, Noah became a farmer and planted a vineyard. Oh, landa labashaka, I feel I can preach this again. After the flood, Noah became a farmer. After a flood, Noah planted a vineyard. After the flood, kukhona izinto ezinkulu ezenzeka. Emva kwazamcolo, ikhona into ozoba yiyo. Emva kwalesi simo, ikhona into ozoba yiyo. Emva kwalenhlupheko, ikhona into ozoba yiyo. Emva kokuzivalela 21 days, ikhona into ozoba yiyo. After the flood, Noah became a farmer. He started to plant a vineyard. Waqala waba ngumlima. Before the flood, Noah was nothing, but after the flood, Noah became a farmer. Ngamanye amazwi, emva kwazamcolo sabona uNoah okade memezela esewumlime, sabona uNoah eseyinto enamandla, sabona uNoah eseyinto akade angesiyona. Izomemezela nakule ntambama empilweni yakho, empilweni yabantwana bakho, empilweni yomndeni wakho, empilweni yezihlobo zakho, empilweni zabantu abazokulalela. After this coronavirus, you are going to be something. Your life will never be the same. After the 21 days lockdown, the church will be something else. After this situation, everybody will obey God. It's going to be something angakaze abe yiyona. After this, can I have somebody shout, "After this"? After this situation, after this period, after this moment, after this challenge that you are going through, I am going to be something I've never been in my life. Emva kwalesi simo kukhona abantu abazophakama, kukhona abantu abazoba yizinto, kodwa kufuna ukulalela uNkulunkulu, ngoba ukulalela uNkulunkulu kwesinye isikhathi kubiza, esinye isikhathi kubiza, kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu, kubiza ukuthi ke siyivalele emthandazweni, kubiza ukuthi ke siyivalele ekuhloleni izwi lenkosi, kubiza ukuthi ke siyivalele ebukhoneni benkosi. The Bible says, after the flood, Noah became a farmer and he planted a vineyard. After the flood, Noah planted. After the flood, Noah started something huge. After the flood, Noah became something great. After the flood, Noah became something powerful. After the flood, Noah started ukuba umlima. Ngizomemezela empilweni yakho ukuthi after this situation, after 21 days, God is going to lift up your name. God is going to lift up your family. God is going to save and protect you. And after this situation, you are going to be great in the name of Jesus. After the flood, Noah became a farmer. After the lockdown, Noah became a great man. After the lockdown for 40 days kaNoah, he became something powerful. Waba yinto angakaze abe yiyo. Ngathi ngamemezela lento empilweni yakho yokuthi emva kwalo 21 days, ngathi ubungalithatha leli verse lika chapter 9, uverse esimfundile, uverse number 20, elithi emva kozamcolo uNoah waba ngumlimi. Ngizomemezela empilweni yakho, mntana sekhaya. Ngizomemezela empilweni yakho, mhlobo wami, yokuthi emva kwalesi simo ikhona into ezoba yiyo. Emva kwalesi simo ibandla likaNkulunkulu khona into elizoba yiyo. Emva kwalesi simo abantu abamlalela uNkulunkulu bazoba is something great, bazoba is something powerful. After the flood, you shall not die up until you see your after season. You shall not perish now up until you observe, up until you are assured, you up until usibone, uyibone isizini ka after this period. This period shall pass. This period, lesi sikhathi sizodlula. Lesi sikhathi shall come to an end. Lesi sikhathi sizoma, kodwa after this, don't die. Don't die, don't die now. Ungafi manje ungakayiboni into ezobhalwa ngawe ithi after coronavirus you became something. After 21 days you became something that you have never been in your life, that you have never dreamed in your life. Ikhona into ozoba yiyo after the flood. Manda labayeke terebesa. Le, I feel God. I feel God in this place. I feel God in your house. I feel God wherever you are. But after this period, fear not. Fear not. Fear not. My sister, fear not. My pastor, fear not. Fear not. But apply faith in your life. Because when you obey God, great things are going to happen empilweni yakho. Kunezinto ezizokwenzeka empilweni yakho, kunezinto ezizokumangalisa, kunezinto ezizobonakala empilweni yakho after the flood, after the flood, after the flood. Oh, la kata rikabo shahanda laba yende lebe yanda laba yokotorobo siyahanda libo shanda laba katala baya riketerebe siyaka. No coronavirus enamandla phezu kwempilo yakho shall succeed. No sickness shall succeed. No death shall succeed. After this, you are going ukuthi uconfirm, uconfess the power of the living God in your life. Uzomemezela ngamandla kaNkulunkulu ngoba emva kwalesi simo ikhona into ezobonakala empilweni yakho. The Bible says after the flood, Noah became a farmer. After the flood, Noah became something angakaze abe yiyona. After the flood, after your tribulation, after your cry, after your situation, after, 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 after this, you are going to be something. I want to assure you, my brother and my sister, yokuthi emva kwalokhu, emva kwalokhu ikhona into ozoba yiyo. Ngikholwe ngegama lika Jesu, emva kwalokhu ikhona into ozoba yiyo. Makwedlula lokhu uzoba yinto ongakaze ube uyona. Nabakade bengakunakile bazoqala bakunake. Nabakade bengenandaba nawe bazoqala babe nendaba nawe. Nabakade bekubukela phansi bazoqala bakubukele phezulu ngegama lika Jesu. Abanye bacabanga ukuthi uyahlanya njengoba nje online ulalele sikhuleka nawe, ababoni ukuthi sakho umkhumbi wethu. But after this, God is going to manifest him in a mighty way in your life. My God is going to show up in your life in an amazing way. My God is going to do the things ongakaze ucabange ukuthi izokwenzeka empilweni yakho. Ngamanye amagama, uNkulunkulu indlela yokusihlina ngayo, indlela yokusibeka emakhaya ukuze ingqondo yethu ihlanzeke, ingqondo yethu ihlambululeke, ingqondo yethu ihlale ezwini lakhe, ingqondo yakhe, ingqondo yethu ikhuleke kuye, ingqondo yethu imbheke yena uNkulunkulu, njengoMose waphakamisa induku ehlane, bonke abayibheka baphiliswa. After this, you are going to be something else. uNkulunkulu ubeke lento enhlizweni yami kuba ngishare nani yokuthi emva komkhu emva kozamcolo uNoah waba umlimi. Sewedlula uzamcolo, uNoah waba is something great. Funa ukumemezela nakuwe yokuthi emva kwale situation, emva kwalesi sikhathi, emva kwale season, emva kwakho konke lokhu, ikhona into ozoba yiyo, ikhona into ezoshintsha empilweni yakho, ikhona into ezokwenzeka empilweni yakho, isimangaliso esizokwenzeka empilweni yakho. May God really bless you, and I wish us ukuthi sithandaze ndawonye egameni kaJesu. Mangabe uhlezi nabantwana bakhe endlini, mangabe